Ya bafowethu ke siyayishubisa ke today. Good morning bafowethu. Good morning lona majuba ka Facebook. Yabo la majuba amhlophe. Ya bafowethu wona ke good morning. This is Style Channel. Ya bafowethu ngiphusha span wire bafowethu. This time ngiphusha ispan se concrete. Some conking indawo le bafowethu. Yeah. Kade senze structure ke bafowethu sayo le uthi okay sikwazi ukufaka uconcrete wethu la yabo siwundlale yonke le ndawo concrete sibe level kamnandi sohamba nayo ke sihambe nayo blocks 2 blocks kanje like ama tiles yabo siphanele kanje sazoshuba bafowethu kungashubile sothini bafowethu yona yonke le ndawo esoyenza lapha sizokhuphula nodonga lapha ningixolele bafethu nge-quality camera bafethu but kusabonakala inojwayele vele ama-camera amadala oh nango munye Thabiso ya ithi hi kubalaleli isho phela naba kubuka emakhaya mfethu ithi hi amfethu